Bafowethu wekaza kwethu nise happy ngoMadlanga. Khamba kanjani lapha kuMadlanga? Ngilale ndonwabile. Ngilale ngijabulile. Imibuzo kamhlonishwa. Mhlonishwa Madlanga. Hayi mhlonishwa wami bafowethu. Izolo uMadlanga ucommissioner a retired judge ubaba uMadlanga. Angifuna ukumbiza ngegama. Ubaba uMadlanga. Umhlonishwa wami, hayi imibuzo yakho ingijabulisile Madlanga. Ngijabulile mhlonishwa. Ngijabulile Madlanga. Imibuzo yakho ngijabulile Madlanga. Kunini ngifuna imibuzo ezoba accurate and relevant kanje njengale kamhlonishwa uMadlanga. Uyabona uthosiwe, umchuni izolo uthosiwe. Uthosiwe, ubemuthi. Emuthi yuli. Athi wemchuni. Njengoba kunama-testim nje awu-10. Ama-testim awu-10. Wena wabona ukuthi udisbande le. Yini le yenza ukuthi kube no immediate? Kuze kube no right now. Ngoba phela lo immediate bafowethu. Usho ukuthi right now. Lo immediate. Usho ukuthi right now. Manje. Hayibo. Kunama-testim ala ko-10. Amaphoyisa nje inhlobo zamaphoyisa. But this one epraiswa kangaka, le ewushaya kangaka umsebenzi bafowethu. Le ephethwe ugeneral, my general. Mkhwanazi. General Nhlanhla Mkhwanazi, hayi ubrigadier. Yakale ndaba ekuthiwa makuthathwa nje brigadier Mkhwanazi phuma lapha. General Nhlanhla Mkhwanazi. From lapha ePietermaritzburg, ePMB, eAshdown, la engalanda khona unkosikazi. Ayi. Mhlonishwa Madlanga. Wambeka endaweni yakhe, wathi uyaphuma hayi man. Hayi mhlonishwa. Minister, angiyeni umuntu ojwayele ungena emlonyeni abantu. Kodwa akuyenzi sense. Uyayibona lento le ukuthi umuntu akupakishe kahle, akupheke ngathi ukupheka. Uyabona mawufoda impahla kahle uzoyibeka ku drop. That has happened. Yilento ayenzeke kumchunu. Uyabona umchunu. Ngoba futhi mangingalandela kune video yami engangayenza angisazi noma 3 months ago. 4 months ago. Khona ivideo yami engangayenza. Ngayenza ngathi nje umchunu uguilty. Omunye wangibuza ukuthi why msomo wena uqhamusa ukuthi umchunu uguilty. Ngathi listen, because maningi ama-task force akhona, inhlobo zamaphoyisa ikhona ziningi. Le why lena kuze ngempela kube yiyona efuneke idisband ingakhuluma indaba yayo? Why? There's something wrong la. Ikhona lento. So ke ngaza kwethu hayi impela hayi. Lasho ibhodo kumchulu uzoqhubeka namhlanje. Ngithe nje anginazisa angingene manje kuseni ngoba nginosuku olude namhlanje and it's Friday. Nginosuku olude namhlanje bafowethu. It's a golf day. Ngizoze ngiqede ngabo 5. So uma ngiqeda ngabo 5 ngizodinga isikhathi sokuthi ngilalele konke okukhulunywe namhlanje ngazi amazokwazi yini. And again there is a gala dinner somewhere I'm invited. Angazi kuningi. So angizukwazi ukubuya ngikhulume nani namhlanje bafowethu. Inganza kwethu nazi ke nina bafowethu esihlale sihamba nani. Angizukwazi manje ukuthi ngiphinde ngikhulume nani ngimchazele okwanamhlanje. Ngakho nta nginitshela ukuthi nje izolo ngilale kumnandi ngijabule indlela ubaba uMadlanga abuze ngayo imibuzo yakhe. Ivideo yami namhlanje ingalokho ukuthi indlela ubaba uMadlanga abuze ngayo imibuzo yakhe ngilale ngijabule kungithokozisile izolo.
ngilokho ngimlalela lokho ngimlalela kade lokho ngihlehla nje ngifast forward ngihlehla ngithi backward ngithi fast forward ngimlalela imibuzo kaBaba uMadlanga bafowethu ingithokozisile ngisazobuye ngilaleke namhlanje ke ngoba nama colleague asazobuza ke ngokunye so lokho ngokudisbandwa hayi uBaba uMadlanga ungibuzele kahle bafowethu umhlonishwa Madlanga I salute you sir I salute you ngiyabonga bafowethu izobonana mase ngilalele kahle ukuthi kuhambe kanjani ngilalela ama video azoqoshwa namhlanje kanjalo so nje le kaBaba uMinisa Mchunu ayi uthosiwe akakathoswa namhlanje make ke ekuyi commission yangempela ngizonibona bafowethu thank you